Sanibonani wengane zakwethu uGodole okankomgodole umfana udaba niyalwazi. Sanibonani bantu bemedia. Sanibonani nonke bantu bemedia ngokuhlukahlukana kwenu. Ngifisa ukwazi ukuthi nikuphi. Ngena ukusho leli igama elasho ngizothi wathi hey nikuphi bese sho leli igama leli. Kodwa ngiyalisho. Nikuphi njengamanje ngoba ngalesikhathi kwakuphethe upresident ubaba uJacob Zuma yini enanihamba phambili nithi uZuma ucorrupt uZuma this uZuma that njengamanje kunemadlanga commission angikalizwa nakakodwa igama lika Zuma kodwa nithule nithethu njengamanje we have the useless and corrupt president called Cyril Ramaphosa nithule nithethu nithule nithenya usho ukuthi nani ningxenye yokubulala iSouth Africa ngoba ngesikhathi sikababa uNcamalala yini enaniphansi phezulu nibhala yonke into enithandayo kodwa njengamanje nithule nithethu ngisho kuwe nawe nina bemedia niyazazi indlela enanikhuluma ngayo ngobaba uZuma but now we have useless president here in South Africa but nithule kwenzeka yonke into ongayicabanga njengamanje kodwa nithule ayifuthi nina kodwa iqiniso lophuma iqiniso luyophuma usazonyiwa kusazoshuba nithule njengamanje niyabona ukuthi kumapeketwana angifuni ukukhuluma kakhulu ivale mfana oqhatha nabantu hey baba yini hey nina bemedia hey